radio, the new king of Airwaves. Kodwa angeke sangumaganga engadlalelile ingoma ogcina. Lo muntu uphethe isakhwili sakhe. Angikwazi ukuthi vele ngidlale ingoma zakhe. Ezinye mela ibethe sibo live. Khuphuka sonto. Baningi. Awusuka kunjalo. Awusuka. The new king of the Airwaves. IGula Likamaskandi lo tena Isehlulampisi Sikamasombuka Sonsthikazi uzonana phesaza dilezi intaba dilezi impimmakoti zokudla kanjani ukudla uphile uphuka sonto Uthisha womhlaba nganza kwethu ufundise nami isigini ngiyasibetha nje kumanje mhlambe nje isicele nganaso engaza ukuthi behambe be-streaming ngoma lapha beyiphushe ngandlela zonke inikezwe izinga la elifanele yileso nje isicele nginaso Nkosi yami ngiyanethemba mina ama best rate amahle nani zintokazi zama best rate ngiyanethemba kakhulu mina isupport into enhlezi nisinikezwe yona njalo and futhi ngibonile ukushilo uSTS ukuthi hayi uyayithola ingcebo ngesikhathi ezahlukahlukene ngokusebenza nathi nje la kwi best radio siyacela ukuthi wonke umculo esobe sinayo kusuka manje nekade saba nabo ngiyacela ukuthi nibanikeze support ngiyacela ukuthi nibasupport ngayo yonke indlela elingabanikeza ngayo uxhaso ukuze bephushe umculo wabo maganga ngicela ungiphindela izinto zakho za ku social media futhi ku social media khona umaganga ipage ku TikTok umaganga noma uthi Sondo 27 ngizovela bese kuba ke ucingo sesiyahamba wenganza kwethu bekumnandi ukuhlala nani kwi best radio the new king of the Airwaves next week ngizobe nginani nginikhuphuka ngamacika amadala lokho awubakithi cofa mshini yabelungu kade khanya bakithi iziyakhanya manje umfoka sithenjwa ngihamba naye ade hleli lapha Nkosi yami awusukela ngo6 awubakithi sithenjwa futhi danke futhi siyabonga mina nawe sihlangane next week kuba bonke live bethu TikTok Facebook sithi baba yini ungakhohlwa ukusifollowa Are you the best? Compete with the best. If there is no best, be the best. Best Radio, the new kings of the airwaves.